Alright, into zoyenza ukufika la usinikeza igama lakho isibongo bese uthola imoto yakho phela igama isibongo bese uyaqala. Okay. I have never loved like this. And I have never been loved like this. I will pinch myself as I could not believe that you were the blessing from the Lord whom I believe in. But I turned into a punchbag. What do I tell you? So what he was on his 21st episode. Let him go back very much. And you mean I didn't know about it now. And go back in. Sorry. That is all you have to say? Sorry. Excuse me, you just spent thousands of dollars. You're sorry? Bengisika nje. Kunjikayo. Ningadla, niphuze nijabule, ngifike ngendululwane. Kodwa ngingafuna ukuzwe yonke. Uthi khona umunye wenuke la. Osefika ekhaya engasabambeki. Wena mabuzo uthatha kuzodlala la wena. Wena sekunikeza isikhathi singanani ngesimali eletha kulezi namanje. Efuna le mali emabuzo. Efuna le mali mawuza ifike le mali manje lezofuna umuntu yazi uchitha bukhaya emabuzo. Bawufuna ngihamba. Yabona uma uthi ufuna ngihamba asenze kanje. Shuthi uma samtshela lokho iqiniso ukuthi wena uyahamba wena noma dume lapha ngaphandle. Wena noma kamakhelwane ivi ukuthi kodwa ufuna mina ngihamba ekhaya. Uningi okwenzayo kodwa manje awukhombisi ukuxolisa. Kunalokho uyaqhubeka. Lento yenzayo lezwa ngani? Umuntu nami uzothi Uzohlala emjondolo usuke njani? Ungayi esikoleni. Ngikuphisa ukuthi uhambe uyofunda wena wenza into zakho. Yini inkinga yakho ngempela? Action. Ufuna ngikuthi mhlola mina ukugibela yona. Amapati manje ongethela wona. Hayi kangisazi. Awahamba shana. Phela nje inkinga yakho. Hlezi manje ngibamba le ntombi efonini, ubhuti wakho akanayo iPhone. Akanayo iPhone ubhuti wakho hlezi kuyile yakho iPhone esebenzayo. Into wenza mina waphela ubaba thatha imoto wayixoxa namhlanje ngofuna uxola. Ngingaxolela kanjani? Usangene la ekhaya. Ngingaxolela kanjani into wawuzisikhulu wangenza ngangaqhubeka nesikole. wathanda onke amateksi kaMzoba into enza ukuthi ngihlale emadevini akho ukuthi umuntu othanda ukuba thakathaka phecelezi weak. Madlamini imalapha nje kumele lapho ungaqala usondele uzohlala usofa wami. Uyabona nje nawe la kwami uklinya njani. Ufuna ukuya phesheya? Hayi ngeke makoti, ngeke phela phesheya bashaka namntwana la ekhaya. Mhlawumbe phela mina la ekhaya abanye umakhelwane. Nginogogo nababa kabi. Bayahleka. Ngihlala kubagogo nababa emasontweni bephethe abazukulu. Kodwa mina hayi tshela ngiyahleka makoti. Ngiyacela makoti. Ake sisonke isikhathi wena uyahlula ukuthi uthayithani. Umuntu omthanda yena nje umshitha ngayo le. Yazi wena awungazi kahle. Ngizokubonisa abantu. Help me understand because mina ngiyibona ngikhuluma ngayo manithi I defeated the end of justice how? My daughter had a life. She had a future. Ungizwe kahle. Njengoba sekushona ubaba nje konke amafa wami amasini izinkomo sisala kumina. Ngiyabezwa nje bese nje abathi sisala kuwena isimo. Ayikho into enjalo. Kungaduma izulu. Hayibo, into enjalo umzukulu wena bale nimkunjulile. Bakuvamile uthuluthini mhlawumbe abafazi imkunjulile nganyanga kuphela wayo. Hey, nithini? Ngikhathazekile ngento eyenzakalayo empilweni yami. Yini lento eyenzakalayo kumina ngicela ukubuza. Le mbuzo idinga impendulo namhlanje. Ngikhathele uphu baba. Hayibo. Uvuka nophephele wethe kwasa mina ngiwa ngivuka nawe ngivuka nohlala. Phela zonke izinto ongenza zona. People around us began to be envious and nosy. Even so, our love grew stronger. The chemistry between us made our love go fonder. I had never loved like that. I had never been loved like that. I
I'll pitch myself as I could not believe. Wena manje ucasuke. Ngakho ngizohlezi ngihamba ekhaya. Ile nto yakho ngithanda into yakho. Angifuni. Yangicasuke. Ngempela gogo. Angisakwazi ngisho ukuhamba emphakathini. Emphakathini bayangihleka abantu. Bathi ingenxa yagogo wakho lothakathayo. Ufuna mina, ne? Baba yazi ziningi kanjani izinto ezenzele lo mthembu lo. Yazi baba, ziningi kanjani idumbu elele ngenxa yami. Ngihlezi ngikubuka nasesikoleni nakusafocus kahle. Baba ngicela uyeke lento yenzayo. Iyangilimaza emoyeni. Ngiyacela baba uyeke lento yenzayo. Uma usakhulunywa kanjalo nomuntu omdala ukhulunywa kanjani? Ayikho into engizoyizwa ozongitshela yona ngoba wangishiya ngey'ngane zakho ukuthi ngiy'nakekele. Mina ngayeka ukuba ingane bafanele nginakekele ngoba namhlanje ufuna uzongitshela ukuthi usungafundisa mina. Uyangifihlela mina ngengane yakho kuyimina kuphela indodakazi yakho. Kodwa wena ukwazi ukukufihlala. Mama mina sengikhathele lempilo empilweni nobaba nihlezi ngiphilisana impilo ebuhlungu yokuhlukumezana. How could they do this to me? Betrayal after betrayal. Bengithosi nabangani bami. Nginikele wonke inhliziyo yami nolaba kwathi nangibize nje. Mntanakho uthi mntanakho mama wangishiya ngedwa manje usuyabuya uthi yonke into izovele ilungele kanjani. Kwaze kakhulu ukuba umfundi, kwaze kabuhlungu ukuba umfundi. Ngangithi ngiye ekhaya ngiye esikoleni ngiyozama impumelelo nalokho ngithola ukuhlukumezeka. But no man is going to hold me back from what I want. Not now, not ever. And then you don't even know what this means for my family. Chances like this don't just come along every day for a girl like me. The reason why we are lost and found is because we are failing to do something. There is a lot of poverty and there is a rate of unemployed people that is high. We need to rebuild our country. We need to stay strong as black people. Mane ake baba. Engathi ngiyadideka. Uqonda ungitshela ukuthi umfowethu lo wakhuliswa yimina kanzima. Umfowethu bengamthatha ngamfaka emsebenzini. Uthi uyathinteka ekudukweni kwemoto yami. Baba, cela ubuye. Ngikhathele yingane zingithumela ngoba baba bazothi bayiphatha kahle. Mina wami uyongiphatha nini kahle? Ngoba wena nakho namanje ubhizi ulethwa izimoto laphambi kwethu. Angikaze ngize ngisho lutho. Ke kodwa namhlanje mangithi ngihlala nawe phansi ngizama ukukubonisa njengomuntu omdala ukuthi ngizenze ubaba kuwena sindiso. Ubona ukuthi uma kumali bengayivumela yonke lempilo empilako. Yazi uyamphoqa. Emva kwezinto ey'ngaka ngizenzele kuzona kodwa ngiyena nje ngibona ngayo la. Sengayisona nje nanokuthi ngangithathelani. Umphoqa umndenini wami uphoqa isibongo sala ekhaya. Ngithiwa ngakuyeka nje abazali bakho bafa lapha. Akubuka. Thatha uyintandane ngikuswele. Vela uthandi. Hlezi ngisho lento kuba ingane zakho ziyadla mina ngento engane amphakele ngane ngaphela. Kufanele njalo ngidle ngamakhelwane. Angisho mina ngingane ngena future. Uthini mina? Uthi ufuna uthando? Luke uthando ngantula. Ngikwenzela yonke into. Ngibe ngivuka nawe. Ngenza konke okufanele njengomzali kodwa wenze njani? Yazi wena baba nengane zakhuluma esikoleni ukukhuluma ngokuthi ungawushaya kanjani. Yazi sebengimbuka izwe belifuvukele izwe. Yazi wena baba udinga induku ngathi ngavele ngishaya imali. Yazi kwenza wrong. Batshela ubaba ukuthi abantu besimama bayashaya. Uqala nje iculo nje esolisho sonke kodwa sisho phansi. Ubona uma umuntu ezosho inkondlo. Yeah, ngicela ukuzovolontiya ngiyazi vele la. Aqale nje nako. Ufuna into enjalo. Awuze nayo. Avulekile amasango. Thina sonke ngifuna sivala amehlo. Into ezoza nayo ke njengamanje. Vala amehlo, vala amehlo. Usholo kahle phansi, usho kahle. Sonke nje basingasiyasinda amamhloko ethu adesina. Voice. Hamish. Hamish.
So mina ngitshela mina ngejustice. What is justice? The very same justice. Protect ababulali, protect ama rapist. The very same justice protect ama seller. Who steals people life? Hlumezeka ngaso isikhathi sohlumezeka ungitshela izinto mesenzeka kuwe kanti kose kube yini ukufihlela kuyimina kuphela indodakazi yakho kodwa wena uyafihlela kanti mama uyini ungakhulumi nami why ungakhulumi nami khuluma nami Koze kube nini nganyami ngitshela into eyodwa ungangizwa Koze kube nini ntanami ungalaleli ngicela ulalela ubheke ikusasa lakho ulwe nempilo yakho Sokozini Koze kube nini ngikhuluma nawe Yazi sekuphela ukuyigqaja ngawe Angisakwazi ngisho ukuphuma kwamakhelwane ngibingelele uthi ufuna uthando luphi uthando ongatholi ngizame konke mntanami engikwenzile njengomzali Lalelani Ningathi manibona le mpunge la kumina bese nitshela ukuthi mhlambe ngavele ngakho Ningi into engidlule kusona Yimbili kuphela izinto ezenza ukuthi mawindoda We are lost and found. As South Africans, we are lost and found. The reason why we are lost and found is because we are failing to do something. There is a lot of poverty. There is a rate of unemployed people. We should beat ourselves. When we started out, everything was rosy. People around us began to be envious and nosy. Even so, our love grew stronger. The chemistry between us made our heart grow fonder. I had never loved like that. I had never been loved like that. I would page myself as I could not believe. Njengoba nje inkonkoni ubuso ngazisani konke lokho. Njengoba akasungicabangele ngemiswa yami. Ke wacabanga ukuthi mina bengizozizwa kanjani phambilini. Ukungaphambi kokuthi usucabanga ukuthi wena uyini. Ngicela ukuthi ungaze ungadlani ngami. Ngoba mina ngisakuthanda futhi ngisanethemba lokuthi uzobuya ungithande futhi. Baba singathele endleleni ngiphatha ngayo. Ahlala baba ungitshele kahle. Ufunani mina wena? Baba ngizophatha kanjani emva kokuthi ukubhiza uhlabalaza phambi kwabantu? Angiyindawo mina. Ifa lami le. Ungitshele kahle baba ufunani mina wena? Hey Mabulani. Mabulani imali yami. Mabulani ngifuna imali yami la bese 24 hours ukuthi ibuyise le mali ngoba ungabuyisi Mabulala manje uzonakala. Uzoyisola. Sorry. That is all you have to say. Sorry. No. You don't get to be sorry. You don't get to be sorry. You're just feeling bad because some of us really cared about the money. That's not sorry. That's pity. I don't need that. Bekumele yini kube yimina? Bekumele yini ukuthi kufanele kube yimina? Sengidlule emzimeni omkhaka. Kungani kumele kube yinini abantu abangijezisayo? Wena wawuzothini indoda endala iphefumulela phezu kwakho? Ungakwazi ngimemeza, ungakwazi ikhala, ungakwazi kwenza lutho. Fanele yekane ukuhlumeza abantu besibamba kanti kwakhala enyonini uhlobo lunensizwa lolu sithi ngizobavikela kanti nini nibabulalayo nini nibashaya nizintsha bafala balesikhathi kulungile uNkulunkulu uzonibona Angisoli nakancane nje ngokuthi ngimbulela umalume kunini la ekhaya nimvikela ngimtshela njalo ukuthi lo muntu lona uyafika njalo uma sekulela lale nami Angisoli nakancane futhi angiboni ngiyisoli namanje mengavuka ngaphinda ngimbulale ngiphinde ngimbulale ngize ngiphinde futhi ngimbulale akabanga ngikhulekelayo angithi wena kulela abazali bami wathatha imoto uhamba nayo wangathatha ingane imoto kuphela kunoma ubaba umbulale namhlanje uyafika ukuthi uzocela uxolo lokwenzani unesibindi sokuthi ukhulume nami unesibindi sokuthi ungibhekene kuphela mina nguwe ngalesizathu wasenzayo angiboni ngizokuxolela impela yami yaqala phansi Ayesibakade kodwa wengane ungenzani indaba ufike ngemoto zemasingcwabisana usufuna ukungihlolela imhlolamini Mandamini, ngikhuluma nodlamini unawo umlomo wakhe. Theni ngakhuluma naye kuphendula wena.
kuyacaca wena ulengisayo la ekhaya wena indoda yalomuzi hayi wena khethiwe ngeke lo ngifikile nokwazi uvulo wakho ngempela kunini kuba nini ngikhali inyembezi kanti wena wabulala umano baba angazi ngenze njani ngempela kwamina ngoba ngihleli nawe ungaze ungibulale kwawena angazi kumele ngenze njani ngempela Nkosi ngicela ukuvikela uyazi ukuthi bayangihleka abanyogogo la ngaphandle bayangihleka abanyogogo bathi mina nginamzukulu ngiyacela makoti nami ngitholele umzukulu angitshela indaba yakho yokuya phesheya kodwa nje kufuneka umvumele undodana athathe omunye umfazi ake madoda ake ngithi nje isisukile leyo ngudi njengoba ke sekuyimina umholo omusha ophethe lo association izoqhubha kanje wonke umuntu uzozwa into engiyishoyo ngiyathemba lapho bomanzini niyezwa ngiyathemba lapho mina bomvelase niyezwa ukuthi yonke le nqubomgomo yalo association sizoqhubha ngogatsheni njengoba ngisiqalile ake ngithi nje isukile leyo ngudi khona indoda enokuphawula ngalokho esekuqalile ngiyathemba ukuthi lonke madoda nizokwenza njengoba ngishilo Everything was rosy. People around us began to be envious and nosy. Even so, our love grew stronger. The chemistry between us made our hearts to draw even fonder. I have never loved like this. And I have never been loved like this. I would pinch myself as I could not believe that I'm getting out of here. were a blessing from the Lord. But I still can. And if you can understand that, then that's your own damn fault. But no man is gonna hold me back from what I want. Not now, not ever. And then you don't even know what this means for my family. Lalela njengoba uze lana ke useze na indaba yakho ukungitshela ukuthi imali sekwesithole ima ukhuluma ke manje uthe kufanele ngenze njani ukusayina nje kuphela ke ngolesibili sobe silapha ema-ofisi ekansela mfana sizobhalisa le mali bese wonke uxolo kancane mani sacela uhlale phansi ma ngixolise namhlanje ukukuhlalisa phansi ngumntwana omncane ma ngikhathazekile kakhulu ngikhathazekile ma uphi ubaba wami uphi ubaba ma uthi ngikhula kanjani esimeni sinjani abanye abantwana banobaba mina nginawo baba ngimazi ubaba wami angizwanga ma ukhuluma kanjani ukuthi uzofuna ubaba namhlanje lo ngamona anandaba nalokho ukuthi Qinisa ukuthi ubani uma wami ngoba akekho umzali onjengawe. Yazi ngiyayibuza ukuthi kahle kahle wangizalelani makuthi uzojike futhi ungihlukumeze kanje. Yini njalo ngaso sonke isikhathi uhlezi ungizwisa ubuhlungu. Yini enzima ukuthi omama abathanda ingane zabo. Akusathandwana emndenini sekuyizona nje kuphela abantu bayaxabana amakhaya yawo ayafendeki. Ngasondela Madlamini ngene ima kancane Madlamini ima kancane ungahlali kosofa bami ungahlali nje kosofa bami labo uyabona kodwa naye ingane zokuthi ilethe umkhube ekhaya wafika nemoto zamabhokisi omngcwabo mhlela mina longigelela yona Nkosi ngicela ungisize mangabe kakhulu hayi mhlola ngilethe ingane lalela lawo namfana ubuke kahle kanti yini ngempela ngifuna ngenze njalo intombi esiyaphika uthi ufowenu kanti njalo ifoni yakhe akanayo uneyakho ifoni intombi zihlala efonini yakho intombi sakho noma vele ufuna ungilethela mina isifo ngisilima mina ngoba ngisebenza ubeka yini la ma ubeka yini la ma after all these years that you left me, you decide to come back now. You are so selfish, Mama. Makoti! Oh, kuda makoti mtana mungenzani? Mhlela bayo makuthi ngithanda umzukulu. Ngiyabona umthanisha izandla inkulu.
No maximum. Nothing given the move. Nothing not the move. Nothing not the move. So nothing not the move. Yeah, boy. Yeah, boy. So, sesifike baphethini nabo so umfowethu uzoakuzonatresa konke kuzokwenzeka konke kuzokwenzeka uzonatresa ukabazela wabona kusale bafuthi kusale nesihlangane sihlangane iCrossnight njengoba mase kufanele ishuthi kufanele ishuthi nomdlalo senine-group kwezikanani nje umfowethu lo angabangezeleki wakufanele isephelile stage so uma isiyakusoba ukuthi sike siriyeze ukuthi mntana ngophela ifuna abantu abaningi funa abantu abaningi phela ngoba wakufanele nalesitafu sasekampanini fanele babazi ukuthi isitafu sasekampanini kuningi uzodlala so manje kufanele ishokubili kushayiswe December khona le kushula khona yaphoqa ukuthi ihambile so ngicela isiqomisane nyathi ngesiqomisane nje sikhule esiqomisane but futhi uzochaza konke nje ukuhlele sanibonani angazi ngani ngile ora professor sifike emaphetheleni siyabonga kakhulu kubo bonke abantu abalungiselile bahlonipha losuku bafika bazipreparation nonke nenze perfect tanishe izane sibona amakhono amaningi kakhulu nekade singawalindele ukuthi singawathola sawathola kini sabona ama-characters amaningi ahlukene okuncomekayo lokho kakhulu siyabonga bafowethu siyabonga futhi aniphengishe ngezandla so-ke lokumisayo yabona nje wakho abanye abekho laba bakhona sizosebenza nabo ngabo kuthiwa vele ukuncipha kwanda kwey'khaya production-ke bafowethu umsebenzi umningi kakhulu baningi abantu abasuke bedingakala kwi-production abasuke bezovela abasuke be-behind the scene baningi abantu kwi-production abadingakalayo as i-production isuke iqala ishuthwa kuze kuyofika ekugcineni